said the wop out the loop out the lock bamboo, said about boogie the boo. Bakajelwana appendix 4126. Ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilomhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagugu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umphongo ngixolisa kulabo abafunda ngoba benenzondo. Hola pura. Yeah, well. Okay, Paul. Ngishapi. Hey, yazo ngithunywe ugogo lazi yabo. Uthe bani phela umzuzu ushukela ungadina la. Kuncane. Noma uzokwanela. Hayi. Sabonga la. Ngilomhlaba owenza isigwili siphenduka isichaka ngilomhlaba owenza isichaka siphenduka isigwili baba ngilomhlaba owenza umkhaya sakhohlwe inkaba ampampuluke noma sigebe ngibetheka khohlwa amakhaya mina ngumhlaba wabanamanga nabaneqiniso ngilomhlaba. Hola pura. Yeah, well. Pura. Brand. Ngishapi. Pura angizisa mazamba na 3 yabo. Ufuna ukushaya ishebo lapha endladleni. 3 nje pura. Hayi buda. Ube moja nebot. Usonke bot. Baba dlwengula ingane yakhe mase cifiso ngilomhlaba ungcolile buza mina ngamaqiniso ngoba ngumhlaba yekela ukumpila ngokusaba bathi makade Razo yami. Razo, Sofunani? sicela ukukupop. Oh. Ungawukho ngavela ungawukho mfethu ungagibela uba. Hey, Razo kusakhoda. Angizosithi back Razo. Hayi. Ngabe ngishaye Hennis manje ngiyancela isipho selilodwa nje Razo. Hayi Razo. Sisake Razo. sisaqala cause I have the power to devour you in an hour ngumhlaba yekela ukumpila ngokusaba bathi makade avula umqondo mofuna ukusurvive ngumhlaba kumele umnikeze sokuqala cause I have the power to devour you in an hour. mina ngumhlaba nongola ongenanda Hey, singekhipha kakhulu Razo yami. Uzosimana Razo. Imana. Sure Razo. Uphathe ifoni engaka. Umalini ngale store? Hayi 8 blocks Razo. 8000. Yeah. Funa imana kodwa. Kodwa enye into futhi yabo le phone 25 megapixel iya downloader 4G network. Akugcini ke lapho Razo. Awuthu. Habe. Uzosimana Razo. Uyangizwisa imana. Lalela. Uphathe ifoni ka 8000. Kodwa uhlezi ufika la uzona izinto zo 12 rand, 15 rand, 20 rand, 35 rand. Uthe download angithi? Yeah. Kusukela namhlanje ke. Uyabona la mazambane obhathanathi anyanisi impuphu lezi ohlezi ukufuna zona nomani. Uthe download angithi? Kusukela namhlanje uzoba downloada ke lapho ke phone yakho ka 8000. Awu Razo ungithethisela imana. 8000 ifoni. Hayi ngizozama ngapha amamdlalosi. Hayi ngamanje uzame ngamamdlalosi. Ngathi ungangayithola nakhona. Uyizama ukuyichecka na ku YouTube nakhona uyidownload fika ungayitholi. Hawu sophela phela abantu. Yaba nonqonywa mina ngilomhlaba onezangoma inyanga nokuloya ngilomhlaba ogqilaza abanetalento lokuloba ngumhlaba onabantu abanemali abadalela ukukhombwa mina umhlaba onabantu abangezwani ngilomhlaba owenza ingane ixabane nabaza